Ngiyakwemukela kwi-SP Media lapho sikwethulela izinhlelo ezizokwakha, zikukhulise, ziphinde zikunikeze namathuluzi azoba lusizo endleleni yakho ebheke empumelelweni. Saqala ukwakha nonkosikazi kaMosabe ngo-2012, saqala ukwakha nencwadi isaythi yayibisi, saqala ukwakha ngo-2014. Umuntu owazi kahle baye badlula abantu bathi hayi usehlulekile, hayi usehlulekile, namhlanje usuphelile. Kusho kahle ngokukholwa kimi. Into yakho if you do by purpose uyenza ngepurpose yakho, awunandaba ukuthi abantu bathi namhlanje sebebabaza bathi hey muhle umuzi, hey ngizwa kimi ola lokho bebengabona ukuthi kwakhiwe. Ngoba bebona umuntu engathi uyahluleka kanti uhamba ngepurpose. Sure. Purpose. Ngabandana ukuthi abanye abantu bathi purpose. Ayikho into engiyenza. Qala kancane. Questions. Imbuzo. Angazi nje izinto esikhulumeke la. Ngase ngazizwa before kuyena kodwa indlela uNkulunkulu amsindise ngayo futhi namhlanje wathi nje ngiyaqala ukuba kwi-environment enje empilo yami shiphela kabusha. Ngone yami nginombuzo engifisa ukuwubuza mhlambe nengazi ukuthi ekukhuleni kwami wangihlupha isikhathi eside kwakuthatha iminyaka ukuthi ngiqashule kulomuso ukungabi nababa ukhule nje ungamazi ungazi nje isithombe sakhe. Ngoba kuzofika ithi ngathola ukuhlala ikhona nje ithi uma ngimbonile manje uma ukuthi ngizokhula kufike ulufu nabafowethu nodadewethu bashaya ikhathi ethile uvale iy'kole lo uyahambela ababa wakhe uzola nobaba wakhe wena uyithole manje kunalowo muzi ukuthi you have nowhere to go, you have nobody to call. Naso ngisho isithombe sokuthi nabo ubaba wami ubukeka enje ukuthi mhlambe udlula kanjani kulowo muzi overcome kanjani uqashula kanjani Senza kanjani ukuthi ngiqashule lento ukuthi ngisho ukuthi bakwazi ngifuna ubaba. Ngoba noma usukhona kodwa khona lento ukuthi ngiyathanda ngimazi ubaba. Ngicabanga ukuthi ngizokhuluma ngokwasiza mina. Ngoba ukhona ezinye izinto kufana nokuthi kuthiwe emshadweni kube khona umuntu ozothi welcome to fatherland, not welcome to motherland. Abese yasho ukuthi umshado wenziwa kanje kanje, umshado wenziwa kanje. Oyiqiniso ukuthi mhlawumbe kwenzeka kanjani kowakhe. Masihlale phansi uthi uyacabanga kahle. Ama-character laba bantu bonke liyakhaphula nalekhaphula ayifani. Yabo. Ne-upbringing yabo ayifani. Now bese bezama imitate lento eshiwo ukuthi asokwenze njalo. Ngeke ngisibonele. Kulula ukuthi ngithi mina unkosikazi ngiqabule njalo. Umphansi umvulela isicaba. Yabona sokunevuka umqabule. Nekwapha umqabule. Sounds very crazy komunye umuntu. Uhlangana naye noma ngabuya ngasetoilet uthi ngiyathanda. Umfica phela uthi ngiyathanda. Akufone uthi ngiyathanda. Uthi umuntu umsangano lento. Sawukhulumela umshado maqeda athi bese hamba athi lalela baby ngiyenze lento bese. Now I don't want to a situation where ngathi ngiza nama answers athi nange zokusiza. Ngifuna ukukhuluma ucacisa ukuthi esize mina. Bese ngihighlighta izinto ezingacishe zikusiza. Ngoba yonke lento ngifisa ukuthi singabaleki ukuthi impendulo kababugwala ngicela ukuyithatha ngiyise kwisihloko sethu. Impilo nenhloso. Yes. A purpose driven life. Ngenza isinqumo mina ukuthi noma ubabe khona kodwa ngiyambona ukuthi akangithathe sesikhathi angasikhathi sezusisi
Inasho kuthiwa ngeke ubaba kwanje ubaba thina dayisa umuzi sihleli kuwona sitshela amaphoyisa siphume usudayisa umuzi next time. Yebo ahambe iminyaka bese ngilohamba ngimfuna vele lento mengabe ngiqala ngirealize ukuthi at the age of very young age ubaba wadayisa umuzi salala ngaphandle ngoba efuna ukuthatha imali yonkosikazi. In as much as ngangimthanda ngifisa ukuthi ubaba kodwa khona into eyayingidrive ukuthi uzom-influencer lo muntu ngalo moya wokubaleka. That must be your purpose. That is driving you. Ukuthi kwesinye isikhathi ufuna uyibuza umbuzo before umfune ubaba ukuthi yini angangifuni yena. Alima ngiyizwa. Yini ubaba angangifuni? Yini mina ngiyingane kube mina ofuna yena. Ubaba uyena umzali ufuna afune mina. Now leyo nto ufuna inginyakazisa ukuthi uhlobo njani lo muntu engifuna. Ongayifuni ingane yakhe. Bese ngenza leyo nto ukuthi ngikwazi ukuthi ngithi inkosi ngikhetha wena. Ngicela ukuhlala nami. Ake ubaba wami. Ubaba zangifuna. Kodwa wena ubaba wami. Ngokuthi yena ubaba wengane, ubaba wabafelokazi ukhona ubaba. Iyona ke into yangisiza mina. Yingakho ngithi ungabona nje abantu sengazi ukuthi babone ngathi wow umkhizi wakho lo kanjani kodwa ikhonza lapha ngoba phela abantu abafaka ama-uniform abasindiswa wasindiswa kanjani. Sometimes sisindiswa kabuhlungu. Sisindiselwa nje ukuthi uNkulunkulu afune umqondo ngenkani. Uhleli phakathi kwabantu abangasindisiwe kodwa usindiswa. Usindisiswa isimo sakho. Purpose yakho. Hayi isonto. Hayi umndeni, hayi udadewethu obafowethu, hayi amahwana yakho. Isinqumo ke mfundisi ukwala nani bafowethu namadodana. Ekufuneke sikudrive ukuthi ukwazi ukuthi ubaba noma engekho noma ngimfisi kodwa kuyibuza imibuzo nje olula. Yini ubaba angancanela ukuthi angithole yena. So ngiluphise abantu lokho ufuna ukuhluka. Bese kutshela ukuthi usho ukuthi ubaba uhlobo labantu abalahlanayo. Usho ukuthi uma ngistika kuyena ngizohosha umoya ukulahla ingane zami nami. Ake ngistike kulo baba ungalahlani. Ukuze libe ubaba ungalahlani. Ngicela ukuma lapha. Ulungu ukuthi mase ngifuna ukugana. Ngiyayithanda lento ukuthi ibuzwe yini. Ngoba asazi ukuthi usibese kanjani. Lezi zinto masingazisho ingane izotshelwa abanye. Bayitshela. Njengoba kade usho bamasibuthi uthi ukuncipha kwanokuhlangana nje ikona umsidalela chaos siyisizwe simphakathi enkulayo. Manje ngisho nje ngiyokhuluma kwenye indawo yabamakhosi. I think it was last month August, yes. Ngicela amakhosi namasipala ngokukhuluma namadoda. Ngafike ngathi ngikhala. Ngathi yazi madoda. Ecela itenda madoda. Ngathi ngani ngoba lezi. Isusha intela ngizenze kulo. Ngathi ngihluphiswa lokho. Uma kuyogana umuntu wesifazane. In fact intombazane emakhaya sibuke nje. Intombazane ekhaya encane bazokwasha ishirt, siwasha izitsha, yashanela endlini, clean ekitchen, sigovuza uphuthu. Siyoneke emnyango. Ubani? Sho dadewethu nezingane zenu. Ngeke nibone. Manje unkosikazi ingane na10 yenza yonke into. Intombazane. Ngeke nibone into. Umfana ngaleso sikhathi usuke ngapha. Nabo ke useyodlala ibhola uyobuya ebusuku esethethiso ukuthi wabogeza wena idala ukugeza akafuni nabo ukugeza lokho impilo kube njalo abe umuntu odlala yena lo uyafuna. Guess what? Lo wesifazane uya school ufuna lento yenzayo. It's exactly what is going to do emshadweni lento yenzayo. Ayiqale no6 iyona into yomenza unkosikazi akwazi ukuphatha umuzi. But lo udlala ibhola kodwa uyoba inhloko. Hey Mina into I upside down. Asimele ukuthi ufunde ekhaya yonke yokusebenza. Wenza yonke into nje ayini. Lalela masithi uyosha. Uqale ngenze i-bridal shower. Ayabe na abangashadile. It's very important ukuthi besifazane bekhona i-bridal shower. Okwesibili
ayalogogo lekhaya. Okwesithathu ayalo esontweni. Ayalo mama umfundisi kube njani. Ubani uyalindoda? Yini la kuhlala khona kanjena? Nego khona ibachelor's party izophuzwa khona. Ufuna istrip. Uyishaya phela ngokugcina. Sasaba ukufaka. Indaba yophela la. Angithi? Nawo umbuzo ke. Esibuyeni sizendlana. Nawo umbuzo nje. Ukuthi amaqualities omuntu osifazane umfunayo. Ufuna benjani? Awadetermine umhlangano. Adetermine purpose. Yam as an individual. Ufuna before uthi what are the qualities? Ufune iseluleko. Uqale uzibuze wena. Ukuthi umuntu onjani engimfunayo. Ungakayithuli. Thina siyoyikha phezulu lento bengisho. Ukuthi ngisho into emshadweni. But ngisho into oyibonayo ukuthi i-ridiculous kuwe. Ungakuthi uthola unkosikazi ongaphuzi, umuntu obuzonda ekhaya. Umuntu ongaphi. Umuntu ongeyisi. Umuntu othanda abantu bakithi. Yebo, umuntu onesimilo. Hayi unonkosikazi. Usahamba waqhuma bonke nje abantu bala endaweni. Wamthatha umngane wakho wesi4 nawe naye oyakade umthatha lo wesi5. Yabo unkosikazi wakho. Yabo. So umuntu onesimilo. Angahambe eceleni kwaso sibe kuyena. Yabo kungamuntu uyesikhohle. So bese kodwa uyakusendakiwe abize nombani. Siyataka. Othi yomntafo wena. Yabo ufika sensulumlo nkosikazi wakho. Ngoba ukuthi ngizomqonda kanjani. Hayi wena ngilungisa. Umshanga imbamani. for this. Yila abantu tabulana idabu. Dabu. Atasidabu beni. Yizo izinto ezibasic. Bese kuba khona lena ke. Uyabona umuntu ingane umfana iba attached. Ngilalele lento ngisho. Ingane umfana iba attached kuma wayo. Ingane intombazane iba more attached kubaba wayo. Indlela kaNkulunkulu wenza izinto. Umuntu ohlelekile uNkulunkulu usukenzela ukuthi umfana abuke ingawakhe kakhulu. Uzumthethisa. Hey wena, uzala. Lokho ebheka unina noma ayile lokho ekhuluma naye imibuzo emibuzo. uNkulunkulu wenza ngamabomu ufuna ku-equality lenkosikazi. Lezi amantombazane zilala la kuthina. Lala khona ethi mawayithi ayifuni. Ngale nto wena ayizwa noma wena noma kukhula noma ingalo bese ayizwa noma wena. I-attack ubaba wayo. uNkulunkulu wenza ngamabomu ufuna i-quality yakhe yasimele. Ngakho ukuthi uma wakhona, uma walo umuzi unolala. Nendodana yakho ningakuthatha inkanyamba yakhe. Bese umamezana akwazi ukuhlalelana nomakoti. Ngoba lo wakha ukuthi inkanyamba into right kwayijwayele kakhulu uma wakho wayefuna inkanyamba. Ile kanje umfana thathe in most cases into engafuna uma wakhe. Ukuthi ikhaleka mama. Ngitshela mina ngeke phela ngizama mama. Cha yayipela. Hayi, yake njenza yena. Uma wakho. Angicela ukuthi uma wakho yena uma wakho. Inkanyamba. Ufana kanje besale ibuka. Wayithatha yona. Ngicela mina lapho. Yilezo zinto kufanele ngibheke. Ukuthi unjani ulimi lomuntu. Methi uthela njani. Bese ubuka enye into esizoyihleba njengabantu. Ubheke umuntu momthatha. Bekuma wakho unyana. Ubheka osibaka abadala nayo banje. Bese begugile banje. Bamaka kanjani? Angisazi. Uyaphelela. Uthando luhle kodwa kuyibhekisa. Sebekile kulomdeni. Ubheka. Ugogo wakho njani? Abasazi. Hayi mbona nje ubaba. Ubaba kadalele. Uzulanda nje. Ubaba kadalele. Waba isumana ngezansi. Adalele manje. Njoba uthumela abantu ngeke bafike nje ukufika. Ngoba uma uyobakhipha.
Siyabona ukuthi la imfundiso yakho umkakho uzoba njalo uzokhipha abantu kwakhe ubaba wakhe ekhona wena ukhona futhi uyifunda kuma wakhe la uzoyipractice la kuwe izinto efuna ibheke umuhle xoxa umuntu exoxa abantu bakho uthi ikhali na ukuthola wakumshaya onzima wavela uthatha imbili uma wathi hayi wayiphonsa ubaba wathi wayiphonsa wathi hayi kalusa mina ushuma wavela umphonsela wathi sayiphakamisa ubaba kamduduza wavela umshaya wathi ungamshaya phezulu uma ngizabe njalo nendodakazi leyithandayo iyazi. Ngiyabingelela sebonga kakhulu ngalo mhlangano ukhommente nje kancane bese ngiyabuza siyabonga kakhulu ngalolu hlelo izinto lezi engathinta ekakhulukazi ngoba size emasontweni ngama Sundays so akulula ukuthi umshumayeli ahlele isifundo esikanje eSunday ngoba kuyisifundo esuke kumele sithinte wonke umuntu so siyabonga kakhulu ngalesi sifundo esiqondene nomuntu wesilisa sizwe u-37. Umbuzo enginawo baba Mkhize ngizwe ikakhulukazi ngoba umuntu esekuyizinga lokuthi angathatha ngibuzwe uthinta nangendaba yokuthi kumele umuntu athathe kuse-early engakasimami kakhulu empilweni futhi noma usuthathile kubalulekile ukuthi umsimamise umuntu omthathile mawukuthi akakasimami. So omunye umbuzo futhi ake ngiqale ngibuze umbuzo related kule yokusimamisana nokusimama wena uqobo ukuthi uma ngabe umuntu okay njengathi nje mina ngoba ngikholwa ngisindisiwe umbuzo enginawo ukuthi uma sekuthiwa ngiyothatha sengimtholile owesifazane ubani ekumele ngimthumele ukuthi ayongithathele ngabe abantu basekhaya onoma ungabe kumele ngithumele amadoda ebandla noma nomfundisi noma nobishop yabo ngoba kukhona leyo confusion leyo ukuthi ngabe lento yinto yomndeni onoma yinto yebandla usaqala nje usathi uyacela ulobola wenza yonke into ukuze ngoba phela nawe ngokusuka ukholwa mhlawumbe futhi uthatha nomuntu okholwayo izinto zakho futhi ukuyihambisa ngokukholwa zonke kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni. So ingabe kuba involvement yefamily kuphela onoma ifamily nebandla onoma yibandla kuphela. Yeah. Umbuzo wesibili ukuthi abukho yini ubungozi ake ngayibeka ukuthi usuthathile usushadele leyo kusimamisa upartner wakho abukho yini ubungozi ekuthenini ngoba angifuni ukuthi ngiyibeke ukuthi ngizwile izigameko zenzeka yabo ngifisa ukuthi nami ngibe ngiqwashiseke ekuthenini usumtholile upartner wakho mhlawumbe ngisasey'nhlelweni zokucelana zokulobolana unesifiso sokuyofunda namandla okumsupport ukuthi ingabe ibuphi ubungozi nobuhle bokwenza into kanjalo ukuthi umise esikoleni aqhubeke nokuyofunda ngoba iba khona lento ukuthi what if ngimkhokhela esikoleni ngimenzela yonke into emva kalokho athole qualification enkulu abonze ngena ukuthi awusekwi-standard sakhe usethola abangcono ku-qualification yakhe asiyenzile ukuthi unomsebenzi right ukuthi what are advantages and disadvantages ukusupporta upartner wakho before nje nize sesishadile khona nje nisasimama. Ngithe uSibongo uMakhehani Sibongo mhlawumbe nje sengizokufishana kwami to question mabuya thinda indawo lezi siqala indlela yenu mhlawumbe yokuthi ihlanganise noma nomuntu wakho ukuthi you need to have kind of a mentor or somebody who was written mentoring. If one can just pass with somewhere
what is it that you found if I was airline with it was the right name because remember umdala ngisengijayi nobaba ngowafter right single creators mhlawumbe yini advisor ke noma eyamsebenzela because I believe ukuthi leyo approach nayo esebenzayo ukuthi awazishuze then uma kuya ngokuthi-ke now usuyakhula nomuntu wakho then it's advisable ukuthi mention ukuthi ukhule naye ukuze kwazi ukuthi be-attach. What if now we advocate umtholele mhlawumbe what as the advice ngamukela okay batholane-ke sele-way off bobabili moving forward mhlawumbe yini engakwazi ukuthi ukwazi ukuthi nasilayelile umuzwa mhlawumbe ucishe ufane umuzwa umakhelwane but ngala ukhuluma kakhulu ukuthi uma ubungozi bokuthi njengoba sisasuka nawo funa ngimlekelele mhlawumbe ngimfundise bese esuka lapho sengimlekelele bese ebase ne-qualification eseyibonisa bumapha akukho ubungozi lokho ngifuna ukubatalisa noma ukuthi ukhuluma ukuthi uma usebenzekile nayifica kwisikhathi sokuthi sinethonana vele seniwele off then yiphi indlela ekufuna senze ngayo but ukwenza ukuthi singadubani noma kuphela sincengele kunzima nakomshado uyabona yonke le nto bazalana kuyaphela ukuthi yayingizimbelezela bafuni inawo ukuthelela indaba yokuthandana kwethu ne-trust kulezo zinto ey'suke zenziwe. Remember ngesikhathi sikhuluma ngendaba yokuthatha umuntu uzikhomitha kuyena noma ezikhomitha kuwe ubuka i-character yakhe. Yes, awuyena uNkulunkulu akwazi ukubuyela phakathi nakhe kodwa i-character yakhe nibonisana ukhuluma uyakwazi ukubona umuntu menisezitheshiyap naye ukukhula naye ukuthi uyakwazi ukuphesha ngeke nisibonele akubona ukuthi ini singasikhomitha athi hayi ngoba yena ngo-right la senganasi icathulo subonile ukuthi nkosikazi angikhulumi ngokufuna ukwenziwa intombazane khuluma ngomuntu oneso lokubona ukuthi angipheshe mele ingoduso yakhe ngokuvakashela abone ukuthi ayibheke ishiti lithe ubone ishiti lithe namakhethini akhona ayidabele yabo useyithathela ukuba amadala noma ukuthembela uyavakashela uyatshengisa umuntu nama-practice enkosikazi bakhona abane-skill sokuba amasela omshado ukuthi benze ngathi banjalo abantu abaningi kodwa kodwa zincane izinto ezenza ukuthi ubone ukuthi lo muntu akangifele uyalifihla ihlazo lami naye uyabona mekuthutha nalomuntu yahlusha emakubo yasebenza ubonasile uyambona ukuthi hayi unomlomo lapha nihambe naye upush it through uthenge izinto hayi ngokunyuma hayi uthi umathwala icross uthi athi message thatha izinto athi ziyani uyakha ke ukuthi inkinga yakho without telling anyone uyamteacher ukuthi mhlala naye suphelele umsebenzi sekusebenza yena acap izinto ngale ukufuna ukuvela ngisho kuyini athi angakhulumi ngawo akhulume ngeyini athi phatha lezi zinto kodwa nalokho nawa nama-ana nanzo ngona siyambona ukuthi lo muntu ngithele ngathi umawami ngathi usisona athi ney'ngane kimi idadewenu isifanelane
ngoba phela mhlawumbe vele uthole wena umphathela ama-pets uyambona nomuntu uyazi ukuthi uzadlula umuntu akufana nemdadweni. Uma sekufika isikhathi sokumfundisa, you don't think twice. Even ngisho angafunda kushilo ngeke usale nenhliziyo ebuhlungu ngoba wasenza lesi sinqumo ukubona into ethile uqale wayibona. Sekubuqili bakhe-ke uma kuwukuthi ubukhohlisile ungabonezile amazana kule yokuthi sifika sesi-well off. Kubalulekile ukuthi mesifikayo sibeke phansi amakhadi ethu, angisho ukuthi sibeke ama-payslip nemali, sibeke i-background yethu. Ngisukaphi mina? Sihlanganiswe yini sinawe? Sifuna ukuyaphi? Ngoba enye into ethandana ube umuntu asumayo ukuthi asumayo ukuthi lo muntu ufuna sakumusa. It's your assumption. But then that we discuss. Ngesikhathi nishelana inqumana wena benzisa abakhokhi abenzisa abefundisi ukushelana kwena ngikwazi kodwa nizame ukucacisa your purpose yalento enhlangana kuyona discover nini. Ngamanye amazwi ngizama ukuthi kubalulekile ukuthi uma sineyimoto sibabili sesinama-flights noma sesinemizi noma sinomsebenzi noma sinemali whatever the case may be asicaciselane ukuthi sinawe ngiyakuthanda wami ngiyamthanda sesithandene sifuna ukuyazi ngoba enye into elimazayo ukuthi kusuke kungavunyelana ngekuqaleni kwakhishwa gonulukelwana washo umuntu ukuthi uyazi anginandaba nala nemali nayo anginandaba nale nginendaba nawe Sure. nomunye asho njalo into ekhona umuntu bayikhompyutha usiyasuka usethi uyabona ukuthi hey ngoba le ngane ngathi right ayizongikhathaza vele yabafana nomuntu ezoqala ka esengithumela abantu mina thi right la ngoba nami le ngane isebenza iphethe kaSatlama nami ngiphethe ngangani kaDeponess noma yabona noma business person noma njalo vele ngithathe manje wena nje ningomuntu yakho awubuze umuntu uyafunda njalo. Sure. So kubalulekile ukusazi ukuthi njengoba ekwazi ukudrive ibhanoyi alisuze la alisegoli lisephesheya enemali engaka nengqondo engaka uyawuthanda umshado wokuqala i-commitment uyayithanda noma beyijolele banengile abantu athi nayo umkini size sisho nathi uzobuza abantu bethi kodwa lento manje kuyayihlupha nje umfana into okuyamhlupha into wangobi nayo yonke into emshingana intombazane enothando noma bakhona abantu abanayo impilo kodwa baba yilima zabantu abangenalo that is possible then ukodwa impendulo yami ngathi ufuxoxisana ngoba ukuxoxisana nizophuma ukuthi ngeke kube inhlobo enesitrefe nesidina nedumana mfowethu sinawe sifikani sibadala nemoto yakho noma uzakho basila avele zathi ngicela isibona ngisonga noma bonisana noma ngabe unemali engakanani uyindoda uyakwazi ukukhona umuntu esifana umenza abe yilento ofisa ukuyona namanzi owaphiwe uNkulunkulu la nalo umthanda kwakho umenza azizwe empty mungekho le mali ubona ukuthi umuntu ayihamba imiliyoni yona shamthetho utshela ukuthi imali ufuna ukungana wakho imali uthanda nokumelana omunye kwakho ukuphulana balengisa ukuthi ube show naye show singasiyo ukusetha naye yesikumela kakhulu wasibona imali well off and well off with I know This day. that is not a matter of time. Imali ezayo ngicela ukuba nezandla zokuyiphatha. So those are the core fundamentals of any business oyiqalayo. So you look at ukuthi okay, you gotta be strategic ukuthi ngisave 1,000 rands
don't be greedy. How much money do you want to make out of the 1,000 rands? Our biggest problem is even can't bring this money. Profit. It's impossible. I've been in business for 9 years. It's never overnight. So if business is genial, so do not compete. Do your blueprints in a solid car. Plan, look, project. If you need 1,000 and you want to make 2,000 rands, don't say we need 3 months. Give yourself 4 or 5 months. You've already got the capital out, so you're going to work. If you are greedy, you're going to lose everything. So the core fundamentals of any business is to make a profit. It can be 50 cents, it can be 1 rand, it can be 2 rand, but it's profit. As long as you've got a strategic plan of making profits, steady profits, not hit and miss. You don't want to gamble with your business because you know A7Z, something you work hard for. So moving forward, think, look around how many businesses are there. I'll give you an example. Tina Skule, I'm lucky to be that's in the late 80s, growing up in Western Fund. Umamanje uzophuma la uzofuna ikabishi for example. Zingalito ikabishi. Zingalito spinach. Zingalito these are just typical examples. Imbewu yakho thenge ngayo imali. Ngitshala amakabishi amanganga ngaleyo mbewu. So you calculate moving that. So if imbewu ithenga 15 rand, ngitshala amakabishi awu10. There's no need for you to be greedy ukuthi ifuna ikabishi lami ku20 rand. So you can sell it at 10 rand. Amakabishi awu10, you spend 15 rand. Awu10 it's 100 rand. Minus 15 rand, you know, 85 rand. You've made 85 rand profits. The profits are beyond that. So you look at things which can accelerate profits, or you look at things that can generate you steady profits. That's right. There's youth empowerment. Guys, when you use the internet, I'm sorry, I'm going to say this, I'm going to reply. You are using it in all the wrong spheres. I can tell you now, NYDA, if you're focusing the alcohol, it helps you groom you, it helps you start a business. But lately, how many of you have accessed websites are called? It's here, it's always been on the news. If you would, because it's on 70s. I'm going to be stuck for 6 weeks with problems. But TikTok numbers are crazy. You are not making money on TikTok, you're making someone else rich. If I was the first person on TikTok, I'm making money. The rest, you're actually elevating me within the point. That's the honest truth. Facebook, there's sites within Facebook. There's funding all over. Even Masipala would say there's funding. You know, in the open doors for you. In endorsing youth, you can start a company with DPE 100% ownership. You go to a big company, it's stupid. They give it to you. You're part of the youth, they gain a percentage by you being there. They gain accreditation, they involve the youth. You can lay a match of pebbles around the office block, you make money out of it. So it's always up to you, how do you access the research and how do you use it? I'll be honest, if I knew earlier, I would have gone to a technical high school. I'll tell you why. There's a lot in college, everyone works fast, it's called college. I'll tell you something. Anyone, or she grade 9 or get in college for the next 3 years, it's equivalent to matric by the time I credit score. You'll both have matric, it's just like when you are communals, you know, the N plus. That same person who the plumbing a hamper, shiny, or the trade test, you can go overseas. England now is looking for a plumber, looking for farmers, looking for everything. We've got the skills in Africa, but no one is going there. I often get sick I plan production. But that's going to make you money. We all look at career. I'm not saying it's wrong, but we've been so brainwashed in such a sense. I'm a TVET from Willa Park. Someone who studied mechanic at TVET, if they go out, they've got practical working knowledge. Hence why my numbers at summer graduates are so high, but in 7 are here. You know why? In Ethereum, no one wants to hire anyone with Ethereum. This one could pay 15,000. This one could get a textbook last year. It's reality. So you got to look. In some 9, you've got the chances. If you got like 10, 11, and 9, you've still got so many choices you can choose from. There's a marine time, there's mechanics, there's so much electrical, there's so much, and it makes you money. Not just people make in South Africa makes 35,000 rand a month.
How many boiler makers do you know? It's all based on information. Not fast as fun using from the law, from the teaching, from the nursing, social. They're saying there's no jobs, they're not getting the money back. But if you go to a event, and I'm telling you, you can find it like this. Tomorrow you're coming from why you're not accessing those jobs. It's crazy. I was recently involved with my company to hire 50 youth across the KZN. KZN is massive. We in the FMCG industry, it's crazy. In one day, we got over 1,200 CVs in one day. It's crazy. People keep posting to apply online. Within 3 days, they had over 600,000 applications. Zingabikho in South Africa. The system is crashing because it couldn't handle. But they didn't think it would get over 500,000 applications. Good one was like, a few people will apply and that's it. Reality is, we are not doing, is our research checks right? When you go into any business, please look, do your homework, do it proper. Don't be afraid. Case, I do it part-time for a company that does electrical part-time. I make money. Within 8 hours, I can walk away with 12,000 rand. Not that I'm closing or something. It's because it's a skill that's scarce. Because people from within South Africa are not doing it. Construction is money. I can do roofing. To roof your house, and I think in the house, so for example, the house all Americans, I can come there and boost my Fatima according to my time. You know, it's okay. Zanga Zam, 20,000. I got any material number. It's going to cost me 20,000. It's going to take me a week, and I'm done. Now, I'm going to labor 3 or 4 to get it done faster. And I'm done. And I'm making money. So you look at skills and you exploit some skills. Whatever business you start, you look at it. Now, I'm going to egg farming, poultry. I've worked for a department for years. Mom goes on call, it's funny. In Booz, I get come to a 10 Booz in Makai. In Booz, it costs you 1,500 to get pesos for mental health. I can tell you secrets, two of my farmers are saying but no one is paying the Booz against it. But it's the most sold item against it. Why? Because I like Kofuna. It's funding, but near Booz is 100 to look at it. 100 goats, you get a boom like in the it's the work behind the scene that makes you elevate. Must born up now you get home only in Ghana for a few hours. It's the work, it's the dedication, the time behind the scenes that elevates you to become great. But you can't tell me a group of businessmen, you make your craft, uzenzele ezinye ifundo history, I'm just going to score time. You've got no financial background. Most black businesses fail within the first year. It's because people are greedy. Working out, find influence and look around you. It's not a business. Let me see what I'm going to say. Whenever you tell me that is not. Makela mekayisa kwathi mina ngidayisa amasheni la uzwadinga ukuthi enze kwataya. Angabe sagibela increase. Angisonde zeduze. I must find that gap and fill it up ukuthi yonke into ayifuna ayithole mina ngingusupplier wakhe. Ngithi ngidayisa amakwadi mina ngizosupplier wakhe. You can even hire abantu abazokwenza imisebenzi. But don't confine yourself ukuthi ngoba mina ekhaya kanje ukanje ubone umhlaba dream big. Let's dream big. You must dream big. You must tell yourself to look develop on India or go to England. Never been to England, but I go to England. We try to be the first person in the university cars in England. There's something so simple as who could make a license. Code 14 and card, code 14 license in card. England, more apply license for the engineers. If you've got the right qualification, safety check everything, I need to put code 14. How many code 14? Please, that's a hard.
Pressure of knowledge and opportunity. I can't know what as you internet, internet, you go Facebook, you know WhatsApp. Sure. Use technology to advantage. Sinaskuleke or Microsoft Teams, internet cafe in synergy. We person necessarily. Use it to advantage. Learn. Unama courses are mahala. There's free courses you can apply. Challenge certificates are connected at the pay. Agility where you get right. It's perfect. You can even apply with 7 certificates up with business management or whatever. You send them mahala online. There's free courses online. Free, so purely done. You just spend money with that to pay. Satela malinki bo. You see, so learn, push, fight, and you get there. Nothing can stop you except yourself. You are your worst enemy. And you are your biggest supporter. National Yorking, I'm trying to pass and motivate you, but if you're not determined, what's the full. That's true. It's pointless. Fight against men, there's time. Don't look at your friend who's on who wants to university, who's any degree, and from schooling as a rest. No, do your own thing. Your time is coming. Be patient to yourself, be kind to yourself. Our biggest problem we have as men, we are not kind to ourselves. You need to be kind to yourself. I did criticism. It's weird, it's opinions, it's opinions. You are not a failure because of feminism. Those are yesterday's struggles. Namhlanje kuphela insuku kusasa phela Siyabonga bafethu. Yes. Kubalulekile kakhulu ukuhlangana nje. Ngenxa yezinto ezikhulunywe la. So indawo kanjena azisekho kakhulu, more especially emphakathini. Kufanele beshilo ukuthi a church indawo la khona ama leaders baziwa khona can go noma ngabe yikuphi and look abantu awuphumelela futhi kube manje. Yes. So ucheck abantu abaphumelelayo. So uzobona ukuthi bengaba khona abantu abangaphumelelayo but endaweni eziphezulu, but abantu abaphumelelayo empilo yabo iqoqeke kuyidiscipline abantu abakumasondweni on the background yokufundisa emasontweni. So umuntu engaba successful but thola ukuthi character yakhe yamshaya futhi. So lezi zinto lezi ezikhona I noted that because bengifuna ukuthi ngithi so it is kubalulekile kakhulu ukuthi kuhlangane kanje because of izinto ezikhulunywe la. Kumele ibalulekile indaba yama-finance saving imali. We are not taught emakhaya. And even in school are not taught that. So I think if you do get a chance at the church to be taught about there's ukuthi from an early age you need to save money. The league that we have, put it aside. Just cabanga ukuthi ukhona izinto esingasizakala kuzona kakhulu as insizwe. Bese kuba ilento oyisho kakhulu of which yamona ukuthi ama-social aids kakhulu ukubona basho ithi insizwe ukuthi ezinye zezinto we are not directly taught them ukuthi as a man when you grow up you need to be aware ukuthi khona abesifazane, you need to be aware ukuthi khona ama-friends, khona utshwala, khona ugwayi. Honestly, there are not people kunabantu abangatshela into emakhaya futhi even esikoleni abangatshelwa esikoleni utshela ngemfundo kuphela, but uma usebutamamise emakhaya uthola abanganitshela wazena samisa relax so that uzo keep stress. So ngizama ukuthi if unganda these lama forums lawa noma these meetings ukhona ukusizakala ngaba khona emphakathini, because if you can be honest, umphakathi is sick and ama 2000s but kune short abeza ngalo these youngsters kune short abeza ngalo, and if kuzoba kanjena I'm just wondering in 10 years 20 years time kuzoba kanjani. So if ngani izinto ezikanjena
kube khona emphasis futhi igcizelwe kakhulu because kunomsebenzi omkhulu kakhulu okwenzayo emphakathini esontweni even nayo indawo. So ngifisa encourage-ke ku-Bishop because ngiyazi yena uqale wayile ndozo ukuthi these things mhlawumbe if zingenziwa mhlawumbe kube izinto ezenzakalayo now and again, yes, kukhona zingasiza kakhulu emphakathini because I'm looking at izinto azithini because there are so many people who are unemployed, there are so many people who are frustrated, there are so many people who are confused, and ekudekeni kwabo they opt bane option one ukuthi bangene ama-drugs, bangene etshwaleni, bakhuleliswe and nezifo khona konke khona. So ama-forums kanjena iwona mhlawumbe angaba yi-solution kulama social issues now nobugebengu obukhona uqala khona la. So yilokho nje ngifisa mhlawumbe ukuthi ngidlulise. Yes, thank you. Siyabonga kakhulu ngokubuka nokulalela kwakho. Siyacela usubscribe, ulike, uphinde ucommente ukuze usisize ukukhulisa le platform kuze kube ngokuzayo.